Kushiyana imibono kubalandeli bomculo kamaskandi, ikakhulukazi abalandeli bakaMthandeni njengoba sebephumela obala ngendaba ethinta umsakazo Ukhozi FM, la abakhuluma khona ngengoma okumele ihlukanise unyaka. Abalandeli bakaMthandeni abayi nganxanye. Imibono yabo iyashiyana njengoba abanye beveza iy'ndaba zokuthi uMthandeni uyabahlukumeza uma kuziwa la emavotini, kanti abanye bathi ayivotelwe ingoma kaMthandeni kube yiyona ehlukanisa unyaka. Kodwa-ke ngale kokukhuluma kakhulu, ake ngikuzwise nansi inkulumo yabo bey'khulumela bona bebhodla ngalolu daba oluthinta ingoma ehlukanisa unyaka lapha emsakazweni Ukhozi FM. Kanti-ke mbukeli ngingakuthokozela ukuthi ucofoze u-subscribe, u-like bese uphinde uphawula emva kwale nkulumo engizoyifaka manje. Mina unyaka wami ngizobe ngokuqala, ngizobe ngawuqali kahle noma ngathiwa uphuma wa number 10 usidrojwe ngalowo ndlela leyo, but ukuba khona kwakhe nje ukuzorepresenta mina kuyongijabulisa. Icricket lami engiyobe ngiliphethe angeke lishiphe, liyoqhuma kahle kabi. Okay, ngoba njengamanje ke singamacembu amabili ku debate yethu. Khona elivumayo, khona eliphikisayo. Mina ngokucembu eliphikisayo njengamanje. Akekho. Okay, wempilonhle. Empilonhle. Wena Zinhle, wena Zinhle ophikisayo. Wena Zinhle ophikisayo. No, that Eh nabafowethu. Dark Beauty Nozinhle. Ngiyadlala bhuti uMmeli, ngiyadlala bhuti uMmeli, ngiyadlala. Dark Beauty Nozinhle. Kunento ekufanele siyibheke bafowethu. Yabona lama comment ala phansi athi team Zinhle, Zinhle spot on. Oh, what ama Blue Nation lawo. Lalela Meli. Okay, yeah, kuona ama Blue Nation. Mina into engishoyo njengamanje vele sikanjalo. Uyayibona njengoba mhlambe ubona lama comment anje vele Ahlukene sikanjalo. Zinhle. Sibaningi vele Zinhle. thina esi. Okay, ngicela ungilinde ngikhulume bese Zinhle. ke ngicela ungilinde ngikhulume bese Ahlukene. ngiyathula. Ahlukene, ungayibeki as njengabantu abahlukene, uyabo, because koqhubeka lento eshiwo ummeli ethi team Zinhle bani bani, uyabo, because lento izobuka sengathi manje thina sihlukene. Ahlukene mfethu, la sakho ukuthi kahle kahle sakho ukuthi la Zinhle njengoba uyiwena Sivuselela inhliziyo zethu. Uphume Sivuselela inhliziyo zethu ezaphuka last year. No, lana sakho ukuthi sibe nomqondo owodwa esizophuma nawo la kwi-panel, yabo, singangeni nje kwi-panel just ukuthi sizodla idatha noma sizokwenzani, kodwa sifuna ukuphuma nomqondo owodwa ozosakha ukuthi masiphuma la sihambe siyovota noma senze njani, yabo. So ngiyacela bafethu, singagcini inkulumo irotate endaweni eyodwa until Ngicela ukubuza mina bhuti uMmeli. Mhlambe kuze kuphela amadatha. Ngiyacela bafethu, please. Ngoba ngicela ukubuza ukuthi sisazoyivotela ukuthi ingene noma sizolinda ingenele mase siyavota. Ayingenele Dark Beauty, kuyavotwa njengamanje njengoba ngikhuluma nawe nje. Kuqala izolo, ayingeneli, kuyavotwa. Kukumanje njengoba ngikhuluma nawe kuyavotwa. Okay, ngicela, oh, ngoba kuyavotwa. Into engizocela Njengamanje webathandi bomculo kaMthandeni noma ma Red Nation, ifocus yethu fana abasikhuluma nokuyikhuluma lento. Ifocus yethu ilapha kumasama. Ila kumele sifocus khona, siphushe ivoti khona. Kuyavota futhi nalapho. Ah, ukhona umuntu ongangibutha kumasama kuyavotwa nalapho. Ngithi mina Njengamanje. siyavota, ngithi siyavota futhi nalapho, ngiyasho angibuzi. Ifocus yethu ilapha kumasama, masisuka kumasama then ke sekumele ke sakhe strategy sokuthi sivota ngobuningi, sithatha iguji siyifaka kwi top 10. Yebo-ke, mina ngiyocucuzeleka vele. Ngicela mana Zinhle ngikhuluma okokugcina mina ngingisaphambili. Ngiyanqela ngithi kuvesane kuvote manje, umuntu atshengise ukuvota manje. Asivoteni Uma bafethu. ngicela ukusho nakho mina okokugcina, sengikuzwile wachaza nga-understanda noma kunzima, cha kunzima. Mina ngu-Dark Beauty ngoba sengishilo ukuthi asivoteni, ngizovota, kodwa uMthande Ntamela ayazi ukuthi usihlukumezile ngokuthi singene okhozini, kodwa sizovota ngoba senishilo, kodwa nje into ekumele ayazi, cha Yazi usihlukumezile. bafethu, mina yazi Mina yazi ukuvota bafethu sukela namhla, sukela ngosuku lokuvota ngizovota, kodwa nje ngibuhlungu, angifuni ukuqamba amanga, angikho muhle ekuvoteni. Yabona bafethu, Angikho futhi. Ukube kuthiwa I-Blue Nation lifunani la ngomhlalo wama-Red Nation? I-Blue Nation lifunani la ngom-Red Nation, ama-Red Nation ala? Yabona bafowethu, ukube kuthiwa angazi ngingenza kanjani ukuthi, bafowethu, iqhawe esililandelayo, niyazi ngane zakwethu, siyazi sonke ukuthi loya muntu akamuhle kakhulu la ekuchazeni. Angazi, yazi ngiyafisa ube kuyenzeka ekuthenini kuyafana noma engathi votani. Lembuzo le enikwazi ukungibuza yona, nginibuyela nento ewubufakazi nakuyena nizoyibuza futhi. Mina ngisacela ungifakele lo fakazi ngaleya. Hayi, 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 angisabuyeli lapho. Ah, ngeke. Akubuyeli. Bekungcono kade bengekho ekuqaleni ukufaka. Okay, mina ngisacela ukuphendula uMpilonhle, ngisacela ukuphendula uMpilonhle, bese ngizovota. Ngizovota mina, Lungani, Lungani, ngizovota kona. Ngingumuntu, guys, ngixoxele, angithandi ukuhluleka. Ngumuntu ongakuthandi ukuhluleka mina, ukuhluleka like vota kakhulu phela, vota kakhulu. Ngicela ukukhuluma phela ngicede. Ngingumuntu ongakuthandi ukuhluleka, so that is why into yakhona ekade ngisho, Married Nation, okwamanje sibaningi njengo before kumele angena azochaza la le kade akuchaza, ngisho ngithi sibaningi esiyimisele ngokuthi like asiyi, but uma kuthiwa asiyeni lapha, sizoya kona sonke vele. Nedi into engiyalayo ukuhluleka. Ngalokuhluleka yiyo into yakhona ekade ikubalulekile ukuthi siyenzeni i-debate, ukuthi like sikhulume, ngoba yabona lo mqondo enginawo mina, sibaningi kabi esinawo, but egcineni kunako konke mase sekangenile uMthandeni laphaya, obvious ukuthi sobe sesingasafuni phela ukuhluleka, sesivota laphayana nje. Yile into engiyashiyo mina, engisho mina ngithi ngicela Maret Nation nivuselele umoya wami wokubaluleka kokuthi ngivote Okhozini ngokuthi siwine lama awards ekusasa. I-award yakusasa kusezandleni zethu ukuthi sivote, futhi ngeke sithi namhlanje sithi sesiyanqoba. Namhlanje kade sasishumayela lento yokuvota. Yabona, uma ukuthi nihlulekile, ma Red Nation, noma bathanda umculo waMthandeni, ukuthi uMthandeni eshayele award yakusasa ye Record of the Year, hayi, kobe nikhiphile kumina. Ngiyoqhubeka phela ngihambe nani ngoba sindawonye, kodwa kobe nikhiphile kumina. Mina ke sahluleka, sahlulwa ila le yakusasa, angeke ngivote Okhozini. Okhozini la siyakhona, Okhozini la sovota khona futhi. Zinhle Okhozini njalo ngeviki uzobe ungivezela amavoti akho no Dark Beauty, senivote kangaki Okhozini. Ila siyakhona, asizodlala nina ma Red Nation, asizodlala nina. Kodwa kumele niyamangaza umuntu ekuseni kusa sivuke ngawe lapho uligxeko, sivuke ngawe ekuseni usitshela ukuthi hayi, namhlanje ubuze ukuthi useguqukile. Hayi, yabona madoda. Hayi. Kuvalwa nini bafethu ukuvota for uMasama? Ngiyawina 1.7. Ukuvota kwaMasama? Eh. Ngicela kusasa ngo-8 ekuseni noma ngo-9. Okay. Yabona bafethu, bethiwa sizama ukuphusha khona ke manje. Hayi, mina bengithi ayikha.